Together, growing in faith, changing communities. Makadunyiswe uJesu Kristo. Ngegama likaYise benendodana nomoya ocebileyo. Umusa wenkosi yethu uJesu Kristo, uthando likaNkulunkulu uYise, ubuzalwane ngomoya ocebileyo makube kini nonke. Namhlanje thandwa sami ngifisa ukuba sifunde encwadini kaIsaya umprofethe isahluko sama-58 ivesi lokuqala kuze kube ivesi le-9. Isho njalo inkosi uNkulunkulu ithi, memeza ngezwi elikhulu, ungazibambi, uliphakamise izwi lakho njengecilongo, utshene abantu bami amacala abo, nendlu kaJakobe izono zabo. Ngoba bafika kimi mihla yonke bethi bafisa ukwazi izindlela zami, njengokungathi bayisizwe esihamba endleleni yokulunga, esingaphambukile ezinqumeni zikaNkulunkulu waso. Babuza kimi izeluleko zokulunga, bathanda ukusondela kuNkulunkulu. Babuza bathi, sizileleni ngoba awusiboni na? Sihlawulelani ngoba awunaki na? Ingane ngisho nangosuku lokuzila niqhuba izindaba zenu, niququmeza izisebenzi zenu. Bhekani nithi niyazila, kanti amacala nokuzondana anikuyeki. Habo, nidlula ninezinhliziyo ezimbi, nigadla nginqindi. Uma nizila njengamanje, ukukhala kwenu akunakufinyelela kimi phezulu. Konje ngicabanga ukuthi ukuzila nokuhlawula engikulindele yilokhu, kokuba umuntu agobise ikhanda njengentshakazi yomhlanga, alale esakeni nasemlotheni. Cha, lokhu ungakubiza ngokuthi ukuzila nosuku elivumelekile uNkulunkulu? Chabo, ukuzila engikulindele yilokhu, kokuba niyeke ukucindezela abanye, nithukulule izintambo zejoka. Khululani labo abacindezelweyo, nibethule imithwalo yabo. Hlephulelani nabalambileyo isinkwa sakho. Umemele ekhaya lakho abampofu nabangenawo amakhaya. La ubona umuntu ohambaze, membese. Ungafulatheli izihlobo zakho ezidingayo. Lapho-ke ukukhanya kwakho koqhamuka njengokusa, usindiso lwakho luvele masinyane, nokulunga kwakho kuhambe phambi kwakho, nenkazimulo yenkosi ihambe emva kwakho, ikuvikele. Kothi uma nikhala, inkosi inizwe. Niyakukhala, inkosi ibisithi, bheka nakhu ngilapha. Yangithinta le ndaba uIsaya umprofethe asambulela yona. Eyokuqala athi uNkulunkulu memeza njengecilongo. Athi ungazibambi, phakamisa izwi, ubatshele amacala abo nezono zabo. Athi uDavide encwadini yamaHubo chapter 50:51 athi ngihawukele Nkosi ngenxa yomusa wakho. Athi bheka isono sami siphambi kobuso bakho. Athi angenzanga kahle phambi kwakho Nkosi, angihambanga kahle. Athi bheka okulihlazo ngikwenzile. Yabona khona into esigejayo
masabantu. Hayi bonke, barabanye bethu. Abanye bethu sebelahlekelwe i-sense of sin. Sesiphila emhlabeni ovuma yonke into. Nokulihlazo, nokungamabibi, nokwenyanyisayo, nokucunula uNkulunkulu sesiyakuvuma. Uyabona kunezinto othi muyibuka manje ukube zazenzeka uyibuke ngalela lihlo lakudala zayinyantisa igazi. Kwakuyinto ngeke uyicabange, kwakuyinto ngeke uyenze, kwakuyinto oyisabayo. Yabona manje ethandwa zami, abantu abaningi abasalisaba ihlazo, abasasabi ukuthi ayibo abantu bazothini kodwa. Yabona khona into ofaneke umuntu uyisabe ihlazo. Faneke muwenze into uthi kodwa ingane zami izothini masane zengifice ngikulesimo. Uma ekhaya angathini mangasane lo muntu ayongiceba kuyena. Yabona kubalulekile ukuba nomuntu omsabayo. Kubalulekile ukuba nomuntu ongafuni ukumphoxa. Whether lo muntu uyaphila noma usashona, kodwa kubalulekile ngoba uma esakhona umuntu onjalo uhamba uyiqoqe. Yabona sisakhula thina sasatshiswa ngokuthi ngizokuceba wena kini. And once kwathiwa ngizokuceba kini, awusabi nje ukushawa, kodwa usabi ihlazo osulithele umuzi womnomzane. Yabona uyangithinta mina uNkulunkulu methi memezela amacala abo nezono zabo. Azathi obhala kahle athi bheka izono zabantu bami seziliphunga elibi, zinukela kabi. Yabona kubalekile ukuqonda ukuthi angenzanga kahle. Kubalekile ukuqonda ukuthi kumele ngiguquke. Kubalekile ukucela umusa kaNkulunkulu ukuthi ngisize Nkosi ekwenzeni nasengenzeni kami kahle. Athi sesiphambukile einqumeni zikaNkulunkulu. Uthi beza kumina befuna iluleko, befisa ukwazi bangenze njani. Athi akona uhlobo lokuzila mina lolu engilifuna kunina. Nisho kanjani ukuba nizilile kodwa nisaqhuba indaba zenu, nisahlukumeza abanye abantu? Nisho kanjani ukuba nizilile kodwa nisazondana? Nisho kanjani ukuba nizilile kodwa nenhliziyo ezimbi? Nisho kanjani ukuba nizilile kodwa nisagadla ngenqindi nilwe nabanye abantu? Yangishaya ngoba seyithi kumina, kanti hlobo luni lokuzila ebengikwenza sonke lesi sikhathi? Akufunakala ngibe nomsindo emphefumulweni wami uma ngithi ngisazilile. Uyabona ngokwesintu kuyaye kuthiwa ayibo ungakhulumi kakhulu uma ugqoke le ngubo. Uzizwa likwazi isondela sithi hayi mntanami ihloniphe le ngubo oyigqokile. Hayi mntanami ihloniphe lento okuyona manje. Baze bathi abantu abadala uzodlula. Uyahlonipha, uyazotha, ukuzila kufuna ukuthi kungifundise inkonzo yokuthi hayi manje ngikwazi ukwenza lokhu ngenxa yesimo engisakusona. Angikwazi ukuqopha umuntu ozilila akakwazi ukuma aqophisane nomunye umuntu esigangeni. Ingakho umuntu ozilile mawuzohlangana naye uyakubalekela, mengakubalekela uhlala phansi uzudlule.
akakwazi umuntu ozilile ukukhuluma indaba. Phela bathi abantu abadala uzomelwa yindaba wena. Ingakho umuntu ozilile eshesha vuke. Ngoba uyasaba ukudlula kabi. uNkulunkulu angikufuna lokhu kuzila kwenu. Uthi mina kuzile ngikufunayo ukuguqula inhliziyo zenu, ukushintsha izinkulumo zenu, ukuzile ngikulindele mina kunina ukuba ningamacindezeli abanye abantu, ukuba nibaqaqele amajoka abo, ukuba bonke laba abathwele kanzima nibasize nibathulise imithwalo yabo, ukuba nabelane nabaxakekile nabalambileyo nibaphe ukudla. Ikona kuzila engikufunayo, ukuhamba ngobuhle nangobungcwele emehlweni kaNkulunkulu. Ndlovukazi yezulu ayibe nathi sibusise sivikele. Sikhanyisela isinika amandla nomusa nothando likaNkulunkulu somandla. Yena onguyise benendodana nomoya ocwebileyo. Amen.